Akoqala i-first level, first stage yokuthambisa inhliziyo yakho. Ithi inkosi inhliziyo yami mayibe ithambele wena. Bayazi abantu besifazane abafaka ama-stay soft ey'ngubeni zabo bebewasha. Nami ngiyafakela i-stay soft ngoba nginomfazi. Amen bazalwane. Kodwa ngabe namfazi bengayithengi le stay soft anendaba nayo. Babe ngayithengi ngizoyenzani mina? Mina ngidoda mina bengiwashile nganeka kuphekile. Khona dibadlela kakhulu. Stay soft usithola amasusu nomfazi. Ozothenga i-stay soft acwila ingubo zikababa kwi-stay soft. Hallelujah. Bayazi abantu besifazana bomama abantu bebeqeda kuwasha ingubo zabo bayirinse. Uthi iqediwe ingubo ukurinswa aphinda ayibuyisele emanzini. Uthi ziyapha emanzini athi zidinga ukuthanjiswa. Zirinsiwe zona impela seziright asenantsipho. Kodwa usapho emama emanzini athi zidinga ukuthanjiswa. Ngekwazi ukusigqoka zingathambile. Ngekwazi ukusebenzisa zingathambile. NoNkulunkulu njalo ke bathandwa akakwazi ukusebenzisa ungathambile. Hey Nkosi yami. Noma ungangcwele kodwa mongcwele nenhliziyo elikhulu uNkulunkulu akakusebenzisi. Usetshenziswa yithina abafundisi ngoba phela siyayibona lento esifuna ukuthi ukuqhubeka umsebenzi kaNkulunkulu ngawe. Kodwa uNkulunkulu uyayibona kodwa akakwazi ukurecognize nalento yakho. Ngenxa yokuthi inhliziyo iqinile. Ubuza umzali, ubuza umama uthi why stay soft usifake engubeni. Athi ayisine problem. Ngoba mangabe ngasifaka ingubo siyanamathela. Okay. Ingubo sikwazi ukustretcha kahle. Asebenziseki ingubo ngoba i-stay soft asikho. Mangabe sikhohliwe ade ngasifakanga noma engenaso sicela nakamakhelwane emaseswenkile. Ade segqokile waqepha ethi awungiphe kancane esandleni i-stay soft. Umbona ethi ngubeni. Ingubo ithambe. Ngoba i-stay soft isintambiso. Kanjalo ke nomzalwane first thing yini intambiso kumzalwane ukulalela nje umoya engcwele. Hey Nkosi. Ukulalela izwi likaNkulunkulu liyintambiso. Yeah. Uyabona mangabe udecline umoya engcwele ngeke ube nayo intambiso yenhliziyo yakho. Uzozakhela wakho umoya engcwele oyifake. Uyibone ukuthi iyakhipha ngathi imoto iyafelwa istart. Uyayizwa nendumisi yakho ngathi imoto iyafelwa istart. Uthi pushwa ngenkani ayikhuphukele lento ngoba isuka enhlizweni nentambiso.